Wena ubheki zalo. Angazi ungiseve kanjani kodwa methi ngiseve kanjalo futhi Sombe sakho lesi. ayingeke akumina nje lo. Akumina ufake le PP. Ayifakiwe akuyona PP yabafundi. Sine ubalo bhuti. Umsebe ngobheki lo muntu. Angibangi ngisangena nakwa message. Ngithe nje. Umsebe ngobheki lo muntu. Sine ubalo muntu lo. Awukwazi phela ungamazi usefonini yakho. Wena ubheki zalo. Angazi ungiseve kanjani kodwa methi ngiseve kanjalo futhi sombe sakho lesi. ayingeke akumina nje lo. Akumina ufake le PP. Ayifakiwe akuyona PP yabafundi. Sine ubalo bhuti. Umsebe ngobheki lo muntu. Angibangi ngisangena nakwa message. Ngithe nje. Umsebe ngobheki lo muntu. Sine ubalo muntu lo. Awukwazi phela ungamazi usefonini yakho. Ngiqomela imali kahle kahle. Hayi ngeke ngisho kanjalo kodwa yena ungisizile ngase. Futhi wena ukuzama kwama ukuboni lapha ku. Uzama ngani kwambe? Okay. Lo muntu ukusizile nje mfethu kumodule obiqina mfethu umbuzo uzama ngani? Kodwa phela manje imodule ayingondli imodule. Sekunjalo manje. What's good? What's happening? It's your boy Mr. Mabaso, aka I See the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of Sikipa Ezimfihlo Zomjolo. As you know how we do it. And today, bafethu, we are at PMP Mgungundlovu Sizobalanda fresh. Hey, listen to me. Stay tuned for this episode. You don't want to miss one. Say before Caesar Salina, I just saw some people there. Ngifuna ukuba approach her. And then again, sihlala nabo phansi. Mase sihleli nabo phansi, you know how we get down with it, how we go with it. Say, asambe cameraman. Not eating anyone. Nah, guys. Nah, just simple quiz questions, 3 questions, yana. Huh? Angluman, guys, look at me. Look at me. Look at me. It's me. Hello. It's me. What's your name? No, why are you doing this? Mrs. Shella, beautiful. I just decided to approach you guys. Why How are you doing this? How new about the guys? Why are you doing this? What's your name? What's your name? Yeah. What's your name, my sister? Just your name. Just your name. Okay. Here. What's the purpose of this? Oh, Lana, I just want to know your name, and then after knowing your name, we're gonna play some few games. You're gonna win $100. Hayi bo udlala igame. Come on now. Ngasinide ama ice block guys. Buzobamba ikhokhe ngalo R100 ube right. Okay, what's your name again? What's your name? Angeke Azomuhle kodwa. ngiyabonga. What's your name? 200. 300. 200. Uzoyithinela lento ukungibona endaweni. Nah, it's just TikTok. Makho no TikTok. Unomyeni? Oh yeah, she is. Let me see. Nah, that's just something you put for yourself. Musakyan? Proposed? Okay, no. Mshukulu. Okay. No, kahle ukuthi kusangaphazanyisa osisi kahle kahle ukuthi ngiza kuwena yabo. Ngiza kuwena yabo. I just want to know your name, where you from. I love your tattoos also, guys. Thanks. Wow, what do you Huh? Cha, umsebenzi wami lo sengawujwayela yabo. Ukuthi yabo umsebenzi wami lo so now. So it's not like mhlambe yabo into ngisho. Yeah. So welcome Tom. Uzongibuza lembuzo yakho angibongi. Ayikho imibuzo ezokubuza wena. Asibukuse iphanti imibuzo wena. Angifuni ngizovela ku TikTok. Ngiyovela. Ngeke ngizonza short ngivele. Hayi namanga. Namanga mama. Ngizonza short ngivele. Namanga usikade. Only if you just give me your number just so you know what's wena nje. If uvela TikTok uyangifonela, uyangithuka or you do something. Can I just have your number? Hayi Khona mhla uvela TikTok ungitshela ukuthi ngiyakusuwa manje.
Uhlala kephi ngiyeza lapho namaphoyisa. Hayi ngizokuthakatha. Uyathakathana? Ngifakela nakuziso for ngithakatha. Alright ngizokuthakatha la. Okay. Ube right, eh? Excel. Okay, kunabantu engibabonayo laphana. Bese success mic laphana, mic check. Sambeni. Cameraman, ngilandele. Cameraman, ngilandele. Khona ngibabona ngale, ngilandele. Sambeni. Bafowethu naphela. Nazo. Cameraman. Hayi. Nginabantu engibabonayo ngicabanga ukuthi yilabo esibafunayo. Sanibona. Ninjani? Ngiyaphila nami. Kama ngumcebiso wamabasa Sibongo. Yebo, kama ngumcebiso wamabasa Sibongo futhi. Ngicabanga ukuthi anijahile. Ngicela abantu ukuhlala nani just 2 minutes nyana, close to 10 minutes. Just nje ngifuna ukunazi. Yeah, nisuke nangichaza. Neze ngisho. Just nje yabo. So okunye nokunye sizonichaza ukuthi ngiqhamuka kanjani wasesihleli phansi yabo. Ngiyabona ngathi nithukile mhlambe ngicathi sivela kephi kanjani. Yabo, asilindeni imoto iqale edluleke yabo. So yeah, ukuhlala phansi nje and then we go further more. Imani phasi ngashayiswa imoto. We look right, we look left, we look right again. If there are no cars, we cross. Sakufunda lokho high school. No, primary, pre-primary futhi. Pre-primary. Sakufunda pre-primary. Yeah. Sahlala la. Say I'm here with my two people. Sihleli phansi ke manje. They're just going to explain to me ukuthi bawubani, baqhamuka benzani leMgungundlovu and everything. Just so you know, sila Riverside DUT campus. So I believe laba nginabo manje babafundi. Without wasting any time, without wasting any pleasure, I'd like to start with you, my sister. Ubani, Kama, Qhamukaphi and everything. Okay, sawona bhuti wami. Igama lami nguSinenkosi. Isibongo wami Dluli, ngiqhamuka eHammersdale. Abantu bayakwazi kodwa ngiqhamuka khona eHammersdale. eHammersdale mhlambe uhlala nomama ubaba. Ngihlala noma ubhuti wami, ingane yabhuti wami. So bathathu. Yeah. So la Pietermaritzburg uzini. Ngize ngesikole, ngizofunda because ngifunda la eDUT Riverside. So isikole nje. Nyaka wakho singakhi? Oqala. Yeah. Senza yiphi course? Business management. Yeah. So ngokubuka kwakho, how is it? Is it hard? Is it easy? Yeah, lapho nalapho but kuyenzeka. Siyaphasa kulonyaka. Siyaphasa kumele phela. Second semester, last semester ubanga nokuletha. Awukho umlenze, phasekile. Yeah. Siyabonga. 7 hours alikhamba nje sisebenza uphasile. Bayazi. Jabulukazi. Umuntu wami yaphela. Yaphela futhi njani? Kuyancengeka mfethu. Insizwa yakho bayigaba uqhamukaphi isukaphi nesibongo yonke into. Oyigama unkanyiso ngwampela ngisuka khona nami eHammersdale. Okay. Correct. Yeah, igama kulelo bese ngilishilo ngisuka eHammersdale. Ngilaye lokho njani ePietermaritzburg ngokuzofunda eDUT Riverside campus. Okay. Nisuke eHammersdale ubabili. Mhlambe niyazana eHammersdale noma mhlambe nihlangane la nje eVarsity uthi abantu bangasekhaya homeline. Yeah, into kanjalo sitholane la. Okay. Mhlambe niyini kahle no classmates noma niyafunda kwenzakalani no classmates noma mhlambe niyathandana noma nabangani yini
ukuthi nginibone niqhamuka lapha ngaze ngajijeka nami ukuthi kanti what's happening wathi ngike ngiyohlangana nabo labantu ngiyitholele mina amathuba nakho sengifikile ngifuna ukuzayitholela amathuba kaze punkanyiso nosisi kwenzakalani ngisichazela kahle Cela ukuze yena ubhuti. zani Hayi ngisho ukuthi yabo sabambisene. kubanjiswele Banjisene. yeah wena sisuthini Hayi lokho ngiyavuma. Yakhophozela zani yakhophozela okay so iqale nini mhlawumbe ukubambisana Lento le ngisho ukuthi iqale la semester cause iqale like yabo bekhona imodule ebimsingixaka bo ufuna usizo yabo sasatholana kwakuthi negazi liyazwana. le module ubumsiza lapho nalapho Yes. okay and then nabambana kanjalo Yeah. naphusha nje impela Yeah, njoba sesila. njengoba senila ekuphusheni kwenu mhlambe is there anything mhlambe nahlangabezana nayo ecishe ngathini ecishe inenze simhlukane no mhlambe ingxabano efika to an extent ukuthi nize nihlukane Okwamanje lutho. Ayikho into esakhona. Yes. nibambisene kahle Yasaphethene kahle. ayikho mhlambe into ayenza wena yake khenye umoya mhlambe something Hayi. ayikho Awukwamanje ayikabukhona abe ngiqamba amanga. yaqamba manje Yeah. angisabuzanga ungixolele ubhuti wenza le DUT because Hayi cause efanayo. because efanayo Yes. ilokishi elifanayo Yeah, yonke into iyafana. yonke kuyafana it was meant to be Yeah. it was meant to be Ngisho Connection. na kanjalo. hey now this is lovely I love this one so manje me sekhanjwa first semester kuyiwa ku recess naphathelana impahla ngoba phela nani Hamas nobabeni noma omunye wasala Hayi wahamba kuqala ngabe sengimlandela ke mina. wasala ngemuva wena mhlawumbe wasela insuku engaka Aliphelanga isonto. Yeah, Yini aliphelanga. wahlelele? Phela aliphelanga. Awu. Stress sasekhaya. Ngisafuna ukukhokha umoya kancane before ngihambe. nawe wavuma bafuthi ahlala Hayi phela awungathini angeke ngimlawule kwakuyisinqumo sakhe naso. bakuphatha kanjani lokho wena mhlawumbe is there anything mhlawumbe yakwenza ufeel some type of way Angeke ayikho cause nami ngase ngikujabulele phela ukuthi ngibuyele ekhaya ngoba kwasesisithi isikhathi. Yabo. Yeah. Ngumuntu oqala nokuba kude kakhulu nasekhaya. Nanokuthi uyazi vele ukuthi awungeza. Ngiyabuya. usufikile elokishini mhlawumbe nakwazi ukubonana Sabonana phela vele ngoba ngilokusha lodwa. ngiyacela mhlawumbe phakathi khona uyibuza ukuthi indaba ngihlalisele Yeah, namanje ngisayibuza ukuthi ngempela simiselweni. nami selokho ngiya kakhulu ngendaba phela yazi ngivele ngabe uhlala odabeni. yabo kanti vele yabo ukuhlala kwamnani ngivele ngakhululeka bafethu yazi umoya wenu ukhululekile kwayinini Nanokuthi ubushilo ukuthi 20 minutes. ish thini xasha sawu 10 minutes khululeka kahle kahle ke okay thina ke sisuka ka Black Life TV kuhlelo okuthiwa sikhipha izimfihlo zomjolo yezwa lonto bafu uhlelo luthi sikhipha izimfihlo zomjolo so lusebenza kanjani lo hlelo inhloso yethu kahle kahle we not here to ukuthi sobhidliza instead sowakha sizokhulisa kahle kahle yezwa lonto so basically masithi sizokhipha izimfihlo zomjolo we trying to find out ukuthi does he has a secret that he's been hiding from you but he wishes to tell you or wena mhlambe nawu nayo imfihlo omfihleleni ubafu obufisa ukumtshela yona because bear in mind ukuthi uthando olakhiwa phezulu kwezimfihlo ekugcineni lizobhidlika yezwa leyo nto ngeke ukuthi imfihlo le and then bese ubeka uthando phezulu kwemfihlo luzona uthando so instead ukuthi siye kude ngoba ngiyabona ukuthi niyathandana futhi nisazothandana how about ukuthi whoever onemfihlo la ashesha amtshela ubafu manje noma ubafu ashesha amtshele ebese ke mhlambe nisayithola isolution ukuthi siqhubeka kanjani phambili because bear in mind angize ngizobhidliza
ukuthi i-decision ephumayo iphume kanjani kumuntu okwakhe lokho, but mina umsebenzi wami ngizobe ngiwenzile ukuthi umuntu lo obefihleliwe azokhululeka, because if usuthola later on mhlawumbe usuwenze into ey'ngaka into ey'ningi uzothola ukuthi umuntu uyakufebela noma uyamfebela usumenzele, yabo. It's the things like that that we're trying to avoid, ukuthi umuntu angabe seyisola la. Yezwa lo. So I was wondering if is there anything you're hiding from uBhuti? Udazi beku-right sihamba thina. Wasukela nje. Bafu, Yebo. ikhonto mfihlelayo losisi. Hayi ngeke ngoba nginamanga kusinazo imfihlo. Awunazo imfihlo. Awunayo Awunayo mina imfihlo. anginayo imfihlo mina ngingazi-ke kuwe. Siswami, is there anything you're hiding from my brother? Cha, ayikho. Ukuthi nje beku-right sihambela. Bafu, usafuna ukuhamba noma mhlawumbe uthanda sithi ukuhlala kancane? Hayi singaqhubeka. Exactly. Bafu siqhubeka. Okay, singaqhubeka. Siswami, is there anything you're hiding from my brother? Cha, Okay. ayikho. Okay. Nawe bafa yikho. Hayi kokwazi konke nje. Ukwazi konke. Uthi ukwazi konke mhlawumbe kanjani? Ukusefonini yakho uyakwazi? Yes uyakwazi ayikho into engiyifihlayo nje. Ifoni yami uyayazi ngisho i-password ukuthi ivulwa kanjani. Wena uyayazi yakhe? Hayi Bafa lokho ukuzwa kunjani wena if ungayazi yakhe? mina mfethu ngilo muntu lo ungathanda ukuthi ngiyexhayekise yena mesibona isidingo sokuthi ngiyazi uyonginikeza ngiyazi ngela ngafisa ngalo ukuthi ngiyazi ngalo. Office mhlawumbe siyazi manje. Nakhona akunankinga. Asmile. Sicela ukusiboleka ifoni. Hayibo. Ungivulele siswami. Bafo? Nayi ifoni ya mama sekana mfihlo. Wathi nawe vele nawe unamfihlo. Anginawo. Nawe vele uyamazi ukuthi akanayo. Akanayo inhlobo. Ngokumazi kwami akukho. Vele ifoni yakhe Eh, ayikho into awayifica thina. hayi akukho kubheka eceleni ngeke ngakufika. Siyamusha isikhathi. Bafo, ufisa mhlambe siqheleke. Kanjani mhlamba? Okay. Ukwenza lezi zinto zibe njengoba siphethe ifoni manje siyongena ku WhatsApp. Singena na ku Facebook, na Instagram. Mangithatha ukubheka unawo wonke lawo ma apps. So angazi ufuna senze kanjani. Mina ngikahlahlela ngifuna ukuphuma uwazi uyazi phone yamama ukuthi hayi ifoni yamama ayinalutho. Because uyayazi yakhe it's not fair. I mean mbukele emakhaya it's not fair ukuthi ubafu iyazi ifoni yakhe eyamama ayaziwe. Ngiyazi angihlangana nokuthi couple switching phones, bear in mind this is not, but we're trying to find out what bobabili are they loyal to each other when it comes to imfihlo zomjolo. That's what I'm trying to find out. Sengikhuluma kakhulu aziyacisha. So yeah, put up face into kanjalo mfethu yeah. Siswami. Yeah. Ngingaze ngivule la ayikho into engizothola. Cha, Ngiqale kuphi? kukwena. Okay, sila WhatsApp. Sisho umutshela bafuthi amthanda ubhala ba. Ngiyakuthanda. Okay. Umsebenzi ngoba baba. Oh baby. Okay, baby. Wena baby zalo. Angazi ungiseve kanjani kodwa methi ngiseve kanjalo futhi Sombe sakho lesi. ayingeke akumina nje lo. Akumina ufake le PP. Ayifakiwe akuyona PP yabafuni. Sine ubalo bhuti. Umsebenzi ngobheki lomuntu. Angibangi ngisangena la kwa message. Ngithe nje umsebenzi ngobheki lomuntu. Sine ubalo umuntu lo. Awukwazi phela ungamazi usefonini yakho. Ayibo, umngane wami lona. Umngane umseyife ngobheki.
Hayibo, siyadlalisana. Niyadlalisana? Yebo. Khona ukudlalisana okunjani noma kwenziwa mina islim? Hayi bangikwenza islim uyazi nje. Siyadlalisana. Sinemva ey'ntweni ey'ngaka esengikusize ngako ubona yona indlela ongibonga ngayo. Asenze lutho nalomuntu. Anenzi lutho useve ngobhebi uyayibona intshebe lapho ukuthi naku niseve ngobhebi. Khona intshebe ongavele uyidlalise ngobhebi. Siyadlala bakithi. Nidlala ndlelani? Ukuzwana nje ukudlalisana sibizana. Ukuzwana ngokubhebi. Yebo. Mina ngangayenza into enjalo ukuthi ngiyadlala ngizwana nenye intombazane ngiyibiza ngobhebi. Ngiyiseve yini oxolisana? Uxoliselani? Ngixolisa phela ukumbiza ngobaby engayena. Awumbizanga umbhale ngobhebi efonini yakho. Yini indaba ezibe ubaby? Angithi nje siyadlala. Nidlalani? Sidlalisana ngamagama. Ngiyazana ngamagama kubhebi kwavela yena ngangavela mina. Hayibo khona mhlawumbe ubhuda kabona ukhona nawe. Ubaby ngimbonile nje why ubaby ngimbonile way yena oqala loyo. Ngase ngimkhombisa uba futhi le profile pic uba wathi wafa kuyena bafana naye intshebe sibona ubhebhenene lapho lentshebe. Hayibo ukhona mhlawumbe ezantsi muqhubeka. Ezantsi muqhubeka sho baningi labantu obaseve ngobhebi. Cha bo. Emabesine aseke isidingo sonke. Siyale nale uba ubaby can you just be honest with us? Sam, sifana ngichaze ngithini ke manje? Siyacela bandla. Angisuthi uyajahela. Siyacela bandla ba ubafuna ama-answers lana. Beke right usidedele sambe. Asidedele kanjani ngichaza ukuthi uba lo bhebi lo lapho. Ngizokuchazela ngendlela Khuluma manje. Asike isidingo sokuthi bazi bona. Yo. Beke right sina. Emva kwesikhathi esingaka mfethu sengikusize ngento engaka. Yona indlela ongibonga ngayo. Ukuthi sekusiza izinto eziningi yini pho ifuna le ntshebe le. Ngoba bengishilo ngathi siyadlala. Bafo lo muntu lo kunemojule ebimkinya yezwa. Ebona ukuthi imuka ngamsiza. Uyiphasile manje njengoba dash uthi akanamlenze ngimsizile. Futhi yona indlela sengibonga ngayo le mase phasile. Yona indlela sekuyapha. yini engingakwenzelanga yona. Imasi awuthi ngene kule message apha ngifunda ama message ngibona ukuthi yini. Yabo ukuze ubafazi azokwazi ukuthi yini eniyenza nalomuntu lo. Angalokho eyibuze angithi wena ufuna ukukhuluma kuzokhuluma ama message ngithanda isibindi indlela ongenandaba ngayo yazi awunendaba nokuthi ngazi ngizotholani lana Ngizothini phela ngisinesihlalo sephansi manje. hayi awunendaba nokuthi yini ubhuda yini ungavela uyiphimisa ngomlomo lento ongaze ngiyibheke efonini ukuthi nenzani nalomuntu ungaze ngibone izinto mhlawumbe ezibhlungu kunalezi ozozisho ubafu ubafu phatha uyathanda ukubona ufethe nje sicela bandla khuluma bandla siswami Ngizophone. uzokwazi ukukhuluma Yebo ngizokhuluma. Ethe ubhuti lombona lana. Ubhuti nje sesinesikhathi siqalile ukuthandana. Yo, Sikhashana. Sona isikhathi esiningi. isikhathi noma isikhashana. Sikhashana. Yo, Ngoba u3 months ubungaphi. 3 months. Shuthi kade waqala ungenza isilimo. U3 months isikhathi esincane sisanda kuqala. Shuthi kade sonke lesikhathi shuthi wena mawubona mina ubona nangu lo Popeye. Nasi lesiphuphuku lesi. Cha ngiyakuthanda nje nawe. Yo, uyangithanda nje nami. Yebo. ukuthanda lo nje umenza nje bhuti Akuyonhloso yami engayonhloso. Umenza nje. Esibuke ijongo lonke insizwa yonke mfethu bafu Mfethu. Ube right engazi yabo manje. be right engazi konje lokho niqhubana nalo thando liphezulu kwamanga Ngithi mina ngiyazi ukuthi bengizomiyeka phezulu kwemfihlo buzoyeka lo. umiyeke amasiko njani Ekuveli kanti ungenelani phela kuyena. Lento kanje lo bhuti lo ngahlangana naye ngesikoleni ngangishiwe ibhasi. Kanti ngangiyobhala ngahlangana naye endleleni ngisathi ngihamba ngeenyawo. Wangilifta nami ngangenqabe because ngangilate ngiyobhala isikhathi sathi ngishaya. Mase kulifta wase wenze njani? Wase wamqoma kuliftile. Cha phela ngimqomanga leso sikhathi. Kuyikona ukuthi wacela inamba yabo. Kwase kungiphoqa ukuthi ngimnike ke nami inamba. Usengiliftile.
Okay. Wangisiza. Usumnqomelani? Kuningi nje angisize ngakho. Kuphi? Imali yegrosa. Imoto mangiyidinga. Umnqomela imali kahle kahle. Hayi ngeke ngisho kanjalo kodwa yena ungisizile Futhi wena ukuzama kwami ukuboni lapha ku. Uzama ngani kwami? Okay. Lo muntu kusizile nje mfethu kwimodule obiqina mfethu. Umbuzo uzama ngani? Kodwa phela manje imodule ayingondli imodule. Sekunjalo manje. Kade usatatazela kulezi ikhathi zama exam uthi ekhaya ngingafeyila kuzothiwa. Yebo, Usuphasile ngisizile. manje sekunjalo manje ngisakuni. Yebo, ngisizile ngiyabonga futhi. Kodwa phela bengiyidinga imali. Na uyazi siyahlupheka. Ubuyidi. Yo. Sure. Ngiyaxolisa kodwa. Yazi ngokubuya emehlweni nasebusweni ngathi awunendaba ngale. Lo muntu uyamuzwa noma uxolise ngiyaxolisa kodwa. Nginayo indaba ngoba ngithanda ukumbona nje. Ingakho bengazi phela manje. Kuba uthanda ungibona nginje ngaba uyenzanga lento wasekuqaleni. Ngiyaxolisa kusami. Bafu sengenana enkonzweni. Enkonzweni kanjani mhlawumbe? Enkonzweni yasekamereni. Bese ngafiki leso sigaba leso yabo umuntu ohlale enezaba kumele kiwe lapho Nje esithini? like ubusy uyafunda akekho right yabo. Usuqinisele noma usuqamba amanga? So ngibhizi. Usuke busy naye shoot lo muntu Straight. Hayibo. Ziningi izinto engibhizi ngazo bakithi. Futhi akanendaba lo muntu. Futhi why bese wenza so? Musuke usiqhatha wena. Musuke usiqhatha. Bese right thina sihamba sobabili la engazi lo muntu. Akukho right kodwa ukhiphi ugcinile face umjulu. Azikulimazi kodwa mungazazi. Azikulimazi. shoot wena ubufuna ngibe isilima nje impilo yami yonke. Awusona isilima. Upho ibiza ngani lento oyenzayo? Angithi sithandana kahle mina nawe. Bese ithandana kahle mina nawe. Bese So sekunjani manje? Mina mfethu angiyazi into yalo muntu. Wabonza uqobo. Wena ungenze njani wena bafu? Wena ungenze njani wena? Uthi uthando labantu alifana yabo. manje uyangala. Methi imali ilo imodule ngeke izimondla imali emondlayo. Le module oswamsiza kuyona yangani? Mntababa ish. Akona akunzima. Wena bafoke cabanga ukwenza njani ngosisi? Excuse me. It's either like bear in mind when asisi futhi njengoba uthi mina ngibini right nihambe mina ngixabanisile mina ngixabanisanga umuntu la. Usilande emgwaqeni futhi sihambela thina. Mina la into engiyenzile ngisiza ubafu. Wamsiza ngani? ibrotherhood lapha emakhaya nje bibuka le episode iyasho ukuthi ngimsizile ubafu ngimkhiphi Umsizile nje obenjena nje manje. Umsizile. uzohila phela Nini? Ube right bese happy nalomuntu thina. Sihambela wasivimba wena. siswamawona indaba Shuthe simoshe ngokumaki cacile. siswamawona indaba mfethu Hayi ukuthi anginandaba nginendaba. Nginendaba naye. Ongenandaba naye. Vela umaza usazi. Simoshile nje wena. Lapho akusiwena omoshile la ubhuti bufuna azathole mhla esezenza okukhulu nalokho akwenzile ebese ubhuti ayayihenga Hayi bongeka ehe. bufuna athole mhla fethu wrong fethu just Mina take bhuti mina bengizoyiyeka lento. it Ngiqhubeke naye ngoba phela ngithanda yena. lo wemali wegrocer wa lift Ungenza isilima lo muntu angithanda uthanda imali lo. Uthanda imali shothi mina sengibonile lento into eyenza la labafu mina mengibheka le bengisetshenziswa la ukuthi yena phasa imoto usencede wayiphasa ke le module bengimsiza ngayo. Usebona ukuthi ngcono kube nje. bafo engakusho bethu ukuthi ngicela bandla yonke lento le ingakuphazamisa efundweni esikole
Ngiyakuzwa. Cela angabi isizathu sokuthi ufeyile. Ngoba ngiyakubona futhi uhlakaniphile bethi into obuyizele yincwadi. Wase wafika wahlangana neingqinamba zaseyunivesithi. Of which nayi ingqinamba. Owemini ingqinamba. Cha uronke phela sisi. Ubhuti beyizele ngokuzofunda. Sonke sofunda. Why phomenza so? Bafethu sengikhathe ukukhuluma lo sisi ukuthi ngale ndaba. Bhuti wami wenza njani ngabe sinafisa ukuqhubeka bafethu. Mina mfowethu isifiso sami ukuthi ukuthi ngiyafisa siqhubeke kodwa angazi uqhubeka kanjani sengithola into enje. Sisi wami. Ngiyafisa mhlambe ngiqale phansi. Mina ngibona kusami. Yini ongayiboni manje? Ususimoshile phela, ngiyasa ngithemba lo muntu. Kanti ube ngithemba lo muntu mina. Wafika wena wazomosha. Ayi. Yini kazongithemba yona manje ngeke sangithemba lo muntu. Ayi angazi ukuthi ngithini ngawo mfana. Angithi uyabo. Bhuti wami angazi nabo umhandlisha kanjani usisi but it is what it is. I guess mhlambe maniphuma manje ngiphuma. Kanjweni bakithi. Ayi mina sengi-right. Usazongithemba kanjani lo muntu? Uzongithemba kanjani? Uyini ukuxolisa sisi wami ubone mhlawumbe uthi uzoxola noma ngiyaxola. Engaxola manje kodwa nje qhubekweni kwesikhathi ngeke asangithemba. Angithi phela uzoyizweka indlela zakho lezo zinzayo. Angeke asangithemba lo muntu. Sommoshile wena kahle wena umoshe thini? Yebo. Yebo. Ube right engazi. Bese right ihambela engazi bengeke futhi athole. Usimoshile wena. Angithi uyazi ukuthi uhlelo lwami uthi sizokhipha imfihlo zomjolo la ngizosiza abantu abanjengo. Usize bani ke la? Awukhuluma usize ba. Bhuti wami ngisiza kakhulu angazi bengiyothola nini. Ngiyabonga. Ayi mina ngisizakala nganhlobo nje. Okay. Njengoba sekukanjena ke ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukuhlala nami phansi. Ngiyabonga ukuthi futhi ngwazile ukuthi ukhiphe lento nayo imfihlo. Hayi. Njengoba ubhuti eshilo ukuthi hana mfihlo ngiyamthemba. Bafuthi awona mfihlo mfethu. Yena ntombi yakhe uqala evarsity le. Yeah, uyena uqala esikoleni. Empilweni yakho yonke noma nje. Cha nje sengisho la esikhele eduze. Bekusawuyena futhi kuphela. Yabe kusawuyena. Aw. Enezalikhe emhlabeni. Usoze laba khona. Bafethu ngiyabonga ukuthi nginike isikhathi. Babukele emakhaya. As you can see, what just have unfolded. Like I said earlier on, I'm not here to judge, I'm not here to break love. I'm just here to expose secrets. Imfihlo zomjolo. Because you can't make love out of secrets. You can't build love on top of secrets, on top of things. So from me to you, Mcebisi Mabaso, and these lovely people, I say it's a goodbye. Do make sure you hit the like button, subscribe, leave a comment, and hit that notification button so that you can be notified when I pull up and say, what's good, what's happening. It's your boy, I see the Sharpshooter, and we out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black